Enhlala nasezansi imbukela nisibukele khona emakhaya kuphi nakuphi ema-hostel ema-rank senibingelela siyaphinde sanamukela ingaqali-ke kubonana ephinde ahlangane emhlathi yazanayo olubingelelayo uchanya ngazo fethu insizwa lapha Siboniso wakamveje eCranscorp lapho kuwe khona kodwa njengamanje ungibamba ngilapha eSoweto einsizweni ngisedube la ngikhona njengamanje noma kuningi ngisakuveza ukuthi kunendawo angifuni ugcine ngilandeleka silandeleka ngendlela esingayibonanga angihambi ngento ofuna namhlanje ngiphethe insizwa laphana engicabanga abaningi laphana emkhakheni kakhulukazi wamabhingi azojabulela kakhulu ukuthi ayibone njengoba sinayo namhlanje okuyinsizwa le abantu abaningi abahle bekhala ngempela ukuthi kanti washonaphi njengoba sinayo insizwa nathi sizothi nje iyashonaphi sifuna isitshele ukuthi kahle kahle ikuphi yenzani mekuthi umculisa uyeke vele isitshele umculisa uyeka kodwa ke before sifike lapho sonike iqhawe ithuba lokuthi nje libingelele liphinde lizasisi sihlengoba la ngifuna ukuthi ngigcine introduce mina kanti iqhawe lami usashintsha igama ngezathu ezithile phela umunye umuntu uyalishintsha igama mekuthi ubalekela lokho akubalekelayo yabo kodwa ke nansi ikhamera ababukeli basibuka obingelele nje ubatshela ababukeli ukuthi sihleli noba le ndlela nje ozokwenza ngayo iqhawe lami ukubingelela nje abantu bakhumbuze angabe lensizwe dlala webheki noma bengathini la abaningi bayathanda mfana ungaphiki nabakuzondayo ashila awusukalini madoda waphinda futhi wangele sequlukudela umfo wakhe kedwa izinto ngazethuki ihonga ngase ngingaphakathi yimi njalo ntanga ngumbhacabulo bafana bonke bamasikani noqede ekhala waphethe bathi yebo udlule kanjani futhi lomfana amshela bethi simbone sengaphakathi phela mina ngumavula abhaliwe njengohlala umavula abhale njengovemfana nosipithipithe samaqhikiza ngale wento abafuni nokule ntombi tomsindini umshubo kuleyo ndawo uye kubheki lo ufokamsheni usuka phansi emsinga ngisemngeni ngwakhipha imalahle ngwaqhiqo njengomthakathi ngwamfazi umalebelele awuzwe likalunga iqhawe lakho likashawa nje kanjani uzohoshwa hayi khohlwa phela khohlwa ke kulunge star khola angimukele nje mfowethu ngisho ukuthi siyathokoza sihlale nawe namhlanje lapho kuhlelo lweBantu TV 1 khola ke ngiyafisa nje ukuthi sikhumbuza ababukeli ukuthi lensizwe sihleli nayo la namhlanje usoshilo ubheki umfoka Mshengu khona lapha phansi ePhomoroyi eMsinga njengamanje iqhawe likuphi nendawo ngoba abantu abaningi njengoba bekubona la bayazibuza vele ukuthi ukuphi njengamanje uzinzephi usho ngokuhlala noma ya nje indawo utholakala kuyona nje usemakhaya usedolobheni likuphi cha ngiba semakhaya eMsinga ngiphinde ngibe la eGoli uphinde bese eGoli ngiseSoweto eDube bayazi abantu ayekho umuntu ongazi ukuthi Mshengu utholakala eDube hostel ngiye ngitshele nalaba ke sobefuna ungithola nizongithola eDube hostel lapha e104 ngikhona nje izinzi uqhwaga lento yenza ukuthi uveze address uqhwaga ayingisiqhwaga mfowethu kodwa kufanele phela mina ngizalwa yiqhawe nobaba kwakuyisiqhwaga ngizalwa insizwe impela mangithi ngizalwa ukhekhedliwa izinje ngisho insizwe impela edumile yaziwayo eMsinga hey wafana shothi baba ukuthelela bangabe la wesiqhwaga kanje phela abacula abaningi ngeke umculo umuzwe esho ukuthi uhlala laphi kodwa cha mina ngiyasho impela ukuthi ngitholakala eDube hostel futhi angisabi ngitholakala eDube hostel lapha e104 awusuka hayi ngithanda isibindi sakho ya mfowethu manje qola kithi ikuphi insizwa lezi insuku ibhizi kuphi ibhizi ngani kwenzakalani mfowethu asazi ukuthi ubheke ufuka Mshengu sigcine umculi njengamanje mfowethu uyindlala kubantu othi usikhanyisela ukuthi umatasa kuphi njengamanje kahle mfowethu ngikhona endimeni ngamaskandi usekhona ngikhona impela noma ke kuukuthi uyazi ke khona lezo ingqinamba la umathize uthola ukuthi kukhona la kufuneka ngabo abantu bakuthola noma bakubona khona bengakhona ukubona mhlambe ngezathu ezithile esuke zenziwa abanye abantu ngoba njengoba ngikhona endimeni abalandeli bamaskandi bayazi ukuthi Mshengu ukhona and futhi bayamdinga uyuthola ukuthi kodwa bakwazi ukumthola mangabe kunemicimbi mhlambe emkhulu ethile ehlelwa amadoda athile nawo asuke evinjwa amadoda athile ukuthi Mshengu engamfaki kodwa mina ngikhona usekhona ngikhona impela mfowethu futhi ke abantu basakhombisa ukuthakasela kakhulu umsebenzi wami engingakusho nje kulamadoda ahlela imicimbi ngithi asubancisha abantu ama-pirate ngoba ngiyazi bayathanda usola ukuthi ubheke umfoka Mshengu njengoba
eyevela kancane kangaka kubantu nje kunengqinamba ezikhona ezivimbe lokho ekuthini avele kubantu ngoba umculo unendlela uthi avele kubantu uvela ngemicimbi uvela ngemicimbi kubantu usola ukuthi kukhona ukubambana lapho okukhona ngisola isandla semfene impela isizathu sokuthi ngisola isandla semfene abahleli bonke bemicimbi bayamazi umshini abahleli bemicimbi bonke futhi bayawazi amaBarrett shuthi bayazi ukuthi adingwa kanjani umphakathi ngoba even abalandeli bakulwela lokho ukuthi sifuna ukubona amaBarrett kulomcimbi olandelayo kodwa egcine ngabangabikho okukhomba ukuthi khona isandla semfene esikhona yebo engingakusho nje kubahleli bemicimbi ngithi ngicela beyeke lento yokuchema namaqhawe athile agcine ngafisa ukubona abanye abantu bephakama beyaphezulu ngoba mangabona kufuna beyithathe njengokuthi basemsebenzini ngoba ngesikhathi bevimba mina emcimbini bavimba abantu abathanda mina ukuthi befinyelele kulowo mcimbi ngoba umuntu mayizoya emcimbini uyethi khona nosibani ngifuna ukuya thina ke siyazi ukuthi baningi abantu abasithandayo njengoba sinama brand amaningi esingasazi nathi ukuthi mangaki uyabona ngaleyo ndlela ke kusuke kulimala abantu abaningi mawukuthi asibangabikho emcimbini yena mhlawumbe umuntu usuke etshela ukuthi ulimaza mina kanti useyilimaza nabantu abathanda mina yazwakala yini lena kukhona mhlawumbe ungaboni ngasolinye kukhona phakathi kwakho nabahleli bemicimbi kanje cha akukho mfowethu ngoba kwake kwafika kuleso sigaba sokuthi ngigcine nami sengifuna ukuzwa kibo ukuthi ngabe khona mhlawumbe into abayibanga nomshengu noma khona into engayenza mhlawumbe embi eyabaphatha kabi ukuthi begcine bengivimba ukuthi ngibe khona mhlawumbe ngibe ingxenye yemicimbi yabo kwathothi abakuvezi bakhomba ukuthi akukho futhi ngalelo langa mhla ngibuza lo mbuzo kwakukhona ngisho indatheli iphelele kukhona nabasakazi abadlala wona umculo wethu impela usikiya ngengoma yabona bakuveza ukuthi ayikho inkinga abanayo nomshengu manje ngiyangixakeke ukuthi yini pho esuku yenza ukuthi bewavimba amaBarrett ukuthi egcine engabanga ingxenye yemicimbi leyo yakuzwakala phakathi kithi kodwa umfuka Mshengu mesikhuluma ngamaBarrett njengamanje ukhona mhlawumbe umsebenzi okhona njengamanje mhlawumbe okuyiwona umsebenzi kumele ngabe amaBarrett mhlawumbe ayawuveza kubantu ungayi emicimbi ikhona isingle track engiyikhiphile ngaphandle nje ukuthi ama-album ami anama hit amaningi kodwa ikhona ingoma entsha njengamanje ethandwa kakhulu futhi abantu yamaBarrett ethi Njula Buchopho yebo ingoma nje impela esematheni kubantu kodwa ke asikwazi ukuvela siyobakhombisa abantu naye le ngoma yabo bahlale beyishoot eksene emini ntambama ngoba uvalelekile ngoba ngivimba yekani kungivimba madoda awuyisikaze le ngoma qhwela ami Njula Buchopho siza ukuthi mhlawumbe nomhlelo emicimbi nabahlelo bemicimbi beyithula beyizwa bazosho ukuthi hayi ake sisondeze kubantu le ndoda khona izoke ishaye le ngoma yayo abantu bejabule ithi nginjula Buchopho mina mfana ngekuphike nami nginjula Buchopho mina mfana ngekuphike ithi nginjula Buchopho mina mfana ngebungenze lutho uyezwa nginjula Buchopho mina mfana ngekuphike ngathi nomnakwethu ngekuphike into engayipheka ngayiquthanga le isobhola yamanqina nginjula Buchopho mina mfana ngekuphike bayazi abantu abaningi njengamanje impela ingoma esathandwa kakhulu ingoma esadla amahlanga yebo mfowethu iyathandwa nje kakhulu kodwa ngiyafisa ke nami ukuthi ke bewaqhaqhe lamaketanga aboshiwe sikwazi ukuyonika abantu into yabo abayidingayo sizokahle kuqhawela ke sizokahle ake sithola umlando lawa amaBarrett uthi amaBarrett iqembu eliqhamukaphi njengoba abantu belifuna ngapha nangapha iqembu elikakhwenini elakheke kanjani yebo mfowethu kushuthi ngizoqala nje ekuqaleni ngithi wanyawanya ngidlule ngoba sesinemlandwanyana eminingi yabona njengoba sesinesikhathi sikhona endimeni sesenzele umbukeli njani manje ngoba ibantu ethi banabantu abangaphezulu kweinkulungwane angazobiza ngani kodwa 50,000 uthi kunomuntu owaziyo ukuthi umshengu ukhona kodwa akangazi ukuthi wafika kanjani ufike nini kanjani uthi khona umuntu obengazi ngoba ngeke lokho sikuphike njengoba hlala umsebenzi wethu usuveza kubantu suke senzela lokho ukuthi nobengakazi ngathi asibone ukuthi sikhona injalo yebo mfowethu kushuthi mina ukuqala ukucula ngiqale 2003 ngafike ngacula noSiso ukuthi uzondeni wakwaChonce eMsinga ongasekho kodwa emhlabeni
ngifike ngacula kuye futhi angifikanga ngagida kuphela ngikwenze nje konke kuye ngafike ngacula ngakompoza nengoma futhi sisebenzile nje naye 2003 ngangifika la eGoli ngangineminyaka cishe amashumi 24 njengoba manje ngiko 40 something usuhlala ekhawulede wadlula ngaze ngadlula sengimdala phela kusho ukuthi ngasebenza naye 2003 ngabuya 2004 ngaqhubeka ngasebenza naye 2005 ngafonela uAli Mgube inxele wama SAP wafisa ukusebenza nami uye cha wangifonela wacela ukusebenza nami sasiyokwenza iqembu elibizwa ngokuthi ama CID yebo silenza ngaphansi kwegama lama SAP futhi ngasebenza naye 2005 2006 2007 2008 2009 kuthe ngo2013 ngakhipha ialbum ngangisenaye kodwa ngakhipha ialbum kaBheki Mshenge eyayithi namangani yale ngoma nje ngiqala ukuyicula ethi dlala dlala webheki noma bengathini la abaningi bayathanda mfana ungabheki nabakuzondayo yabona futhi lapho ngangikhipha ialbum yokuqala ngubheki Mshenge usasengaphansi kwama SAP ngisengaphansi kwama SAP kwafika ke lezo inqushunqushe ezenza ukuthi kuze kugcine kufike ekutheni kuyahlukwana Qhubela mina ngicela ukuthi usiphendulele nje umbuzo ngicabanga ukuthi abantu abaningi abalandela ama-pirate abalandela uBheki Mshengo abaqala kumlandelisela lapha kuma SAP usivezele ukuthi ukuthi kudaleka ama-pirate kube khona ama-pirate uBheki umfoka Mshengo yena uphume kanjani lapha endlunkulu kuma SAP ukukhulumuzi ngabe kwaphela icontract noma indlela kwavunyelwene ngayo ukuthi uBheki umfoka Mshengo kuhamba aphinde aphume noma kwasekhona ungasahambi kahle nongabone ngasona enqanjeni sicela nje ucacisele lapho qala kithi mfowethu kusho ukuthi ngizothini ngibe umuntu osebenze kakhulu kuma SAP kunjalo nje ngase ngiba nabantu abangithandayo abathanda umsebenzi wami ababa nesifiso ke sokuthi ngigcine kukhona into engibenzela yona kuze kufike isikhathi sokuthi ngenze uBheki Mshengo lokuqala othi namangani mangenza uBheki Mshengo oqala ngangenayo inhloso ethile mhlawumbe ukuthi ngifuna kuxatshana noma kuhlukwane ngangenza ngoba ngicelwa abantu abathanda umsebenzi wami uthi ndoda sesiyacela ukuthi nawe kube khona osenzela khona angizange ngikufihle futhi kulokho kule ndoda engangisebenza nayo enjengoAli ngayitshela ukuthi kukhona inyonyana engiyoyihlanganisa uyabona ngammema futhi ukuthi abe ingxenye yomsebenzi wami estudio uyabona ngoba nakhona ngangigwema ukuthi angifuni abantu abasesayidini noma ababukela eceleni abangekho la sikhona begcine beyibona ngokuthi mhlawumbe uMshengo njoba eza lo msebenzi inhloso yakhe ukuthi kuhlukwane uphuma le yebo ngangithi ialbum yami ngizoyenza siqhubeke sisebenze ngoba phela vele bekukuningi besikwenza bekukuningi kakhulu konke futhi bekungaphekwa amandla ami ngoba bekufuna mina konke uyabona ngabona vele uku-eda lo msebenzi kaBheki Mshengo futhi ngisa-eda ubunzima bomsebenzi wami kodwa kwangeyo inhloso yami ukuthi kufike ekutheni kwehlukwane futhi uqala ukhipha ialbum yokuqala kaBheki Mshengo wawenza intando yabalandeli bathi abalandeli eculo eqhabiso kweseka wayenza ngempela into bangeseka futhi abanye ngekuthiwe umuntu ucula sizokweseka bese ngesekwa mangabe seyiculile kanti indana lento ukuthi abalandeli bathi icula eqhabiso kweseka nangempela iqhala icule into endala nje indala leyo nto futhi ke ngicabanga ukuthi isazoqhubeka isazoqhubeka iye phambili ngempela ngayenza ke CD kaBheki Mshengo yokuqala ethi namanga nini ngithe mase ngiyenzile bayithakasela futhi abantu kakhulu yabona bathe mase beyithakasele kakhulu kwase kuthanda ukuphambana imbono ke eqenjini yabona iphambana ndlelani iphambana imbono izophambana ukusuka ekuphakameni kwegama likaBheki Mshengo maliphakama kusho ukuthi khona abathile abangena kule ndoda bayitshela ukuthi hey lo muntu uzokuwisa manje uzowisa wena useyinkinga ngaphakathi useyinkinga manje kwagcina sekungathi manje ngenza uqhekeko kubantu ababalandeli ngokuthi kube khona lo msebenzi wami ngoba
abantu ababethanda umsebenzi wami bagijima benza ama-t-shirt, bafuna abanye bafuna yonke into ethinta mina. Kwakhomba ukuthi baningi labantu abakhomba ukusupport umsebenzi wami. Ngicabanga ukuthi isona sizathu noma ngingazi kahle. Ngicabanga ukuthi isona sizathu mhlawumbe esenza ukuthi kuze kugcine kufike ekutheni amaqembu ahlukane. Kusho le ndoda iyagcina sibalalela labo bantu abayifaka lowo moya. Ngoba kwahamba kwafika la ekutheni khona isikhethi sabafana yona abagidayo. Isikuthintile yona yathi hayi wendoda njengoba useyiqoqozisela na usunebhodo lapho liphekayo nje lelo bhodo liphekayo oluphaka kulihle ngakwakho ngoba usuyiphekela wena usuyayiphekela bese kube khona ozobaphakela kulabafana nani bakhethisa into eyaphuma le inkulumo zabanjalo noma kwaba kanjani. Asilungise la mfowethu hayi sasibakhethisa. Hayi bakhethisa yena angaze ngikhethise uyabona. Ngasophaba gaba ngizwa kahle yabona sengene indaba zamaqembu. Cha angizange ngikhethise umuntu mfowethu uyo wayebakhethisa abafana. Lapho uma igama lethi indoda impela nje zimele. Cha kimi akuzange liphume. Cha ngisho ngakwena sengasho ukuthi kwaye njengoba uphethwe. Ngangiphethe oba? Cha nginolapha ngaphansi kuma SAP. Kushuthi nganganakile nokuthi ngiphethwe phela mina ngoba nami ngangiyibuka njengomphathi ngoba izinto eziningi ngangizenza nje naye mina sibambisene. Kushuthi ngangingaphethwe ngingalisho nje kucwa cha mina ngangingaphethwe sasisebenza nje naye sibambisene. Nje mangasikountela njengosibalela nje iziphi izinto ozenza mhlawumbe ngokuphandle kokugida wasasikubona mfethu ugeda sasikubona ulinganisa lapha kuma DVD phela lapho phela abaqala khona abantu ukuthi bakukhonze bamazi obheka umfuka mshini sakubona kuma CD cover elinye iqhaza nje ngaphakathi ukuthi wawulibambile mhlawumbe thina singabalandeli singakazi sikubone lokho ngoba okunye kwenzeka uma ngabe nihlela umsebenzi singabalandeli asikuboni. Kwakukuningi mfowethu engangikwenza ngaphandle nakalokho okubalayo ngoba nokubhala ingoma ngangiyibhala. Kusho nje mina le ndoda sasisebenza ngokubambisana ezintweni nje eziningi eqenjini uyabona. Kusho ukuthi ke kwathi nakufika leso sikhathi sokuthi sekuyayikuthena amaqembu aseyahlukana. Mina akazange ngitshele ukuthi amaqembu ayahlukana. Ngangilongizwa ngaba abafana lo bengitshethe ile ndoda ibisibizile ithi asihlangane samoya kanje le ndoda ithi asikhethe ukuthi siya ngakuphi ngoba amaqembu asezohlukana uyabona. Kwakwanjwe imbizo kwakukhandwa umhlangano ama meeting yabonga angazi ngayichaza kanjani kodwa asemakhonini kusho ukuthi bengitsheleke labafana ukuthi sekukanje ngithi ngingasho ukuthi ngangingambuzi lutho futhi ngangivele ngivumela lokho ngithi kusho ukuthi sengozwa ngaye mina kahle kwenziwana ngoba ngangibona ukuthi kusho ukuthi kukhulu umbimbi olikhandiwe. Kodwa ngangithi awuthi ngiyithulele nje ke nginake nje mina into engiyenzayo ngoba nokwenza kwami i-album kaBheki Mshengu mina ngayenza saqhubeka sasebenza naye akukho kimi kwakushintshile. Izinto engangivele ngizenze eqenjini ngaqhubeka ngazenza seyikhona CD yami. Usikhona iCD. Wena umsebenzi wakho kaBheki Mshengu nokuthi usebenze ngaphansi kwama SAP noAlomfo kaMgube akaze ukuphazamise umsebenzi wama SAP noma ukuphusha umsebenzi wakho. Awungitshela mfowethu ukuthi kwaba namuphi umthelela phakathi komsebenzi wakho umsebenzi wama SAP ukuthi nawe ube nomsebenzi osuyiphekele wona esayidini ngapha ekubeni kumele upheke funa ngapha kuma SAP. Kwaba njani ukusebenza lapha awuyisole mhlawumbe ukuthi kwaba khona ileke ekutheni nibambisane kahle nensizwa lapha uAlomfo kaMgube? No mfowethu akuzange kukhande umehluko. Akaze kukhande umehluko mhlambe isizathu esenza ukuthi kungawukhandi vele sithe senza konke lokho ama-album amaningi esasiwenza besina i-album yethu ebesiyenza ingaphansi kwama SAP kusho ukuthi ama CID. Ngizwa kahle ngoba nakhona bekwenzeka ukuthi siyodlala mhlawumbe ama-promotion masiyodlala ama-promotion siyodlala ama-CID. Kwenzeka ukuthi la siyodlala khona lapho ufuna sidlala ama-CID siphinde sidlala ama-SAP. Bekwenzeka kanjalo ukuthi masifika lapha mhlawumbe ama-SAP ngoba bekuyigama elikhulu sizofika sidlale ama-CID bese mhlawumbe kudlula ngamaqembu noma amabili amathathu
kuyikhani sizoshintsha uniform siyodlala ama SAP manje bekungaphazamisa lutho lokho ngoba vele bekuyinto ebesijwayele ukuthi siyakwazi ukuwaperforma lamaqembu omabili mhlambe endaweni eyodwa yawo nize nokubheka imfuka mshengu nize nama SAP kusetshenzwe yebo kunjalo but noma ke leli likabheki mshengu akufikanga la ekutheni ke sikwenze njengoba de sikwenza kuma CID wama CID bekade ubani bekubhongoza phezulu kuma CID ubani bekunyonisha amaphiko ukushuthi umuntu umfana obewalida ama CID ekuqaleni kwakuutholi wachonga emsini ngizwa kahle ngamazi nje yebo kushuthi kodwa usashona kwaya ngokuya sagcina sesiwacula naye sishintshana ngokulida kodwa nje umuntu obebhala ingoma kiyo kwakuqala ingoma zayibhalwa yimi noAli kwakuqala ngokulandelayo ke yagcina seliningi lazo seyibhalwa yimi ukushuthi ke kahle kahle umuntu obenza izinto eziningi kiyo bekuyimi ngoba ngisho uniform makufika ekutheni kuhlanganiswa uniform yeqembu ibithengwa yimi yama CID wena obukhetha nabafana futhi ebebegida bebeqashwa yimi bama CID befundiswa yimi wena ukade ubapheka nobasondeza ukuthi yebo nokujoyina bebeza kimi abantu abacela ukugida kwaya ngokuya ngoba kahle kahle mina ukungena kwami kuma SAP ngangena izumuntu oyocula vele uyabona ngangena izumuntu oyocula ngangingayile vele ukuyogida into yagcina singiphoqa ukuthi ngigide kuma SAP ukuthi ngifike kuma SAP mina ngacula live kwama SAP mangicula live kwafuna ukuthi ngigideke ngoba ngeke ungene stage nje ubamba imic kunabantu abagidayo kushuthi labantu bathatha kancane bagcina ujoyina iqembu labantu abagidayo ngagcina ngikwenza nje konke ngesikhathi sengikwenza konke amajita ayigida kuma SAP aphuma ngobuningi mase ngikhona yabo kodwa hayi ukuthi ayephuma ngoba mhlambe ukuthi axabene nami kwafika kushuthi mina mangijoyina ama SAP kwaba nomcimbi esasiyodlala okamaphumulo noma ngingasakhumbuli kahle indawo lo mcimbi esasiyodlala ngathola ukuthi uniform abayoyigqoka mina ngihambisana nayo yabo ngoba mina ngumuntu okhulela emakhaya egida ushameni kanti uniform abeshaye babegqoke uniform yini babegqoka isudu yini cha kwangesisudu kwaqala nje la phansi ekucathuleleni icathula babefaka amateki kwakuyila athambile ogogoholile angazi kubizwa ngani lokho sikakhulu lokho kusetshenziswa yilabantu bomgcobanya ukuthambile lokho okumhlophe ama All Star hayi All Star thambile angazi bakubiza ngani leyo nto leyo la yakunankinga kusho ukuthi ke mangabe kufika kwashayisana lapho ukuthi mina ngeke ngikwazi ukugida ngalento kusho ukuthi ngoba le nto isetshenziswa kakhulu abantu abadansayo manje thina sazi ukuthi kufuneka ushaye phansi stage manje ngeke ushaye sase siyixoxa ke kakhulukazi nayo le ndoda ke uAli uthi le uniform ngeke izilungu yabo kwagcina ke amajita ngathi kwaphatha kabi lokho ukuthi mina ngathi mangifika ngathi akushintsha into ebigqoka ophendula amatafula ngendlela ezitatisa namashethi ke babegqoka amashethi amakhulu la ngathi anezithombe angazi kwakwamashethi nje ngathi makhulu manje ngathi mina ishethi liyangihlula ngicela ukuthi ngcono sifake namambatha sasifaka amambatha ke kulo mcimbi sifaka amambatha safaka amabhuluku amnyama safaka amateki All Star kwathi ukubalanseka kwathi ukuzoyala saya kulo mcimbi masibuya kulo mcimbi hayi amajita ahlehla athi wona ngoba ayigida kocela gide kuma SAP athi wona ayaseyewela ngakucela ayogida kocela manje wasabuyeli ngapha kuma SAP sekhola kuma SAP ngabona ukuthi sekunenkinga manje kushuthi sekumele ngenze iplan ngoba kushuthi iqembu liyahlakazeka phela manje ngathatha lamajita ebengiwakhandela ama CID ngatshela madoda sizosebenza kuyo wonke lamaqembu ngoba angizokwazi ukukhanda abantu ngakuma CID ngikhanda abantu kuma SAP sizosebenza la siqhubeke ngoba vele igama lama SAP likhulu mhlawumbe kuzonisiza lokho ukuthi kube khona enye into eniyitholayo yabo nangapha ukuthi kwaqhubeka kanjalo ukuthi ngicine sengumuntu oqasha namajita agidayo kuma SAP
lawo majita ke iningi lawo abaziwa yimi ngoba abeqashwa yimi efundiswa yimi ekholelwa ke futhi kimi yabo ngoba bekuthi ingakho mhlambe athi noma esewabizele emakhonini ewakhethisa abuya ngitshela ukuthi hayi angathi sekushintshile manje ayakhethiswa manje yabona awu niyakhethiswa ngayithulela ke ngabuka bakhethiswa nje babaningi kwahamba isikhathi kwakunomcimbi futhi kwakumele siyodlala eThekwini lo mcimbi loyo batshelwa ukuthi lo mcimbi esiyodlala eThekwini okugcina sindawonye mina njalo ngitsheliwe yabo ukuthi mangabe kubuya lapho yahlukwana kodwa nibuya lapho nje ayiseke indaba kaSAP ema SAP no Big Machine impela mfowethu kwaba njalo sahamba saya eThekwini kodwa khona kwase kubonakala noma sibhekana ukuthi khona ukushaya amanzi nawo le ndoda ukuthi ayisho lutho kodwa iyabona ukuthi hayi sekukhona okukhona noma esekwazi yabona saya eThekwini safika kulo mcimbi futhi adlalanga safika nje kwanengqushunqushu thizeni ngeke ngilibize ke igama lendoda iyayohlelile abantu bayisho etisahlo wakuthuba uSindaro khona umunye ubhuti wakuthiwa uSindaro wayehlela umcimbi eThekwini siyazi angiyazi mhlawumbe khona futhi bamazi kodwa abantu abawomaskandi ngobuningi ayakunaka masibuya lapho ke kwakuthi imali yakhona yatholakala ngoba ukuthi adlalanga sasesile eThekwini ngoba nafika lapho ya amajita bekuthi mangabe ke kukade kuyodlalwa imali yakhona ize kimi aholelwe yimi futhi kodwa kusuka ngalelo langa usikade siye eThekwini wayehambe wanika imali yawo endleleni ukuthi bathatha ngathi imali yakhe wayebanika nje bengitshela wona usebanikile okay ngayithulela futhi sazofika la eGoli ngakusasa ekseni yami imali yalethwa usiphatha kahle wamzolo obegida khona kuma SAP ngokujwayelekile kade kokuye kwenzeke kanjani ngokujwayelekile letho uali imali kimi nifike niphinde nithi sikhethe sibala amagidi ukuthi mangakashiye lo mali bese ngiyabiza ezolana imali yawo ngokuhlukana kusuka lapho kwase kuvele sekucaca ukuthi khona izinto ezishintshile nje kakhulu yabo esivele sibhaliwe incwadi nje noma yayisibhaliwe yaqedwa ngoba kwathi kushuthi kwakuyisabatha siyelapha sabuya ngesonto sase sila eGoli ngesonto usiphatha waletha le mali kukhona umfana omncane esasigida naye okuthiwa umbuso wangubani engangihambe ngawumcela kuma wakhe ayemncane wakhona ngaka amaphumulo wayehlala emkhukhwini la eDube ngaya kuma wakhe ngawombheka ukuthi umbuso ufike kahle nebusuku ngoba bekujwayele ukuthi nabe sibuye emcimbini ngimphelezele ngifike nginokhela uma wakhe ngimtshela umvulele nangu sefikile kodwa ngalelo langa ngoba sasihamba ngeemoto ezahlukene yena wayekule encane ehamba oali ovuka ngoma nakhona yimi engathi akangene khona mangabe sehla siya eNatal isizathu futhi esasiyenza ukuthi ngithi akangene khona wayengamkhethisile kanti wayesebakhethisile ngobuningi ngangifuna ukumnika ithuba lokuthi naye amkhethise ya ngingamphazamisi bekujwayele ukuthi mangabe sihamba semcimbini mhlambe ngisho ngathiwa sihamba ngeemoto engaka kodwa mina naye uAli besijwayele ukuhamba ngemoto eyodwa ngaleyo la ngasihambanga ngemoto eyodwa ngathi mina no ngizohamba ngeAvanza nabafana naniqala ukunukela neJozale ngithi ngangibona vele sekunenkinga nokuthi ngimnike ithuba ke lokuthi akhulume kahle nalaba yenawo ngamhlukanisa ngamthatha umfana naye ngamfaka ngani alright ngesonto futhi ke mangifika kulo mama wangitshela hayi uhambe kahle kodwa mshenga ngangithandanga lento ukuthi ninike ingane imali ebusuku ukubihlangana nabantu beyibamba inkunzi la beyilimaza yabo ayi kwaukuthi kunabantu ngalelo langa khona lapho uma ngabumama wengane ekhulu yebo angangakukhuluma okuningi ngavele ngathi nje mina ayi ngizobuya sizoxoxa ngabuyela endlini kwakuyisonto kwathi ngomsombuluko ekseni ngaya kuye lo mama mangifika kuye wafike wangichazela ukuthi hey kunanenkinga ekhona la umbuso uthi
oh hayi umbuso athi uAlubela emva kwakho futhi ngesonto ezothi ucela ukuthi lengane ibe ngasesayidini lakhe ngoba amaqembu ahlukana wena ukhethisa abafana kwase kuyimi ngibakhethisayo hawu ngikhethisa abafana mina ngithi mina ngaze ngikhethise umuntu mina bese ngithi kuye ngoba umbuso ngeza kuwe ngazomcela wayesemncane usekhulile manje ngicela ukuthi mayebuye esikoleni umbuzo uthi mina ngeke ngathini nguye ukhulumeni naye namaqembu hlukana nje kwamaqembu yini ngeke ngayikhuluma naye hayi akunankinga bese ethi ke uthe mayifika la uAli wathi wena ukhethisa abafana wasecela ukuthi umbuso ke ucele bengasesayidini lakhe ngoba wangakubo yabona futhi ke bahlobene ngoba uzalo uMadladla nombuso yabo ngicela sidlule eqhawe lami kunento engiyibhekayo ngibuye isikhathi into engiyibhekayo sesizwile lapho ngoba kuningi nje khona into zakhona singayixoxa kuze kusekuseni kodwa ke la ekutheni kamaqembu azahlukana kwathi mabe kunomcimbi ozoba sethokoza we-NFP sasivele sojimela ukuthi nami ngibiziwe kiwo njengobheki imshengu futhi le ndoda ithe mayisithola nawo ukuthi kunomcimbi kanjalo kungazi ngathi yakhuluma nabo masebesho yacela ukuba ingxenye yawo yayisingifonela yangitshela ukuthi icela ngijimisa abafana kunomcimbi esuka kiwe ethokoza yabo emva kuba sesibuye eThekwini labafana ke ngempela ngathi mina akunankinga vele besivele sijima lapho siyodlala khona wathi okay labafana ke kushuthi sijimeke ngelanga esajima ngalo kwakulesithathu sajima bajima kuqala elikabheki imshengi iqembu bathema beqeda lona bafuna sijima ama-SAP lahlehla ibandla eningi lahlala phansi lathi angese practice lathi ayilona gym hawu anijimi madoda nami ngenza ngathi angazi anijimi ngoba kwenze njani bathi thina sikhethisiwe sithema sithi sikhetha wena kwathiwa kungaphinde kube nento ehlanganisa nama-SAP kushuthi sixoshiwe hayibo yabona ngathi kunjalo okay ngaliyeka nje kahle sajima saqeda nalawe sasijima nabo cishe sasibathathu abanye behleli abagcina begidela ingoma zama-SAP zodlalwa lapha eThokoza yebo ngayifonela le ndoda masiqeda uthi abafana bagolozile ayingajwayele ukuba nje abafana bagolozile ngathi wendoda abafana bajimla bathi wena ubakhethisile bathi ngibakhethisile ngathi bathi ubakhethisile ukuthi abakhethe ukuthi baya ngaphi ngoba amaqembu ahlukana basebekhetha mina wathi kungaphinde behlanganiswe yilutho nama-SAP futhi bona bakuthatha ngokuthi wena baxoshile kuma-SAP wathi ubani labo ngamtshela ukuthi baningi nabo bafana yabona wathi ujimisa labo bantu labo mina njani leyo nto yabo soyikhuluma mangabe sibuye eThokoza ngiyazi leyo nto leyo wavala ifoni ngamfonela okwesibili hayi bondoda msukuvala ifoni sikhuluma wathi ubhizi la kakhona yabona wathi ubhizi la kakhona wayivala futhi ifoni ngamfonela okwesithathu mangimfonela okwesithathu lamajita njalo akhona agcwele indlu alindu ifoni mangimfonela ngifake kula speaker ukuthi beze ukuthi sikhulumane okwesithathu ayibambe bese ethi okay ndoda okay fine yabona ngoba ngiyakwazi ukuthi vele uyakholela into eshiyo yilabo bafana hlala phansi nabo ke nawe ungabe uyodlala ama-SAP eThokoza yabo ngithi mina vele bengivele ngingengisayo ngoba akwazi ukuthi kukhethiswa abantu behlale phansi bese mina ngiyogida lapho kushuthi ngiyabadayisa ngoba labo bantu bakhomba ukuthi bakhonze mina yabo hayi avala ifoni futhi kushuthi sihlukane kanjalo kwawukuthi nje akukho umsebenzi nisaphinde niwenze ndawonye kwawukuthi awukho umsebenzi siphinde siwenze ndawonye labafana futhi ngabatshela anti madoda lalelani njoba nila nonke niqashwe yimi nafundiswa yimi angizunikhethisa mina njoba nifundiswe yimi lo nikhethisa uyazi ukuthi unikhethisa ngoba akanazi nikhandwe kanjani unibone seniperform stage mina ngisangaqasha abanye noma ningathiwa nihambe nonke ngiqasha abanye ngibafundise njengoba ngafundisa nini yabo napho la ngifuna singene khona qhwela njengoba ngikhala nje ngikhala ngakho ngifuna singene ekutheni ama-Pirates ngibheke mfuka mshengu sisangambona nesebenzisana no-Aluvuka Mkubona nama-SAP noma ngabe kusebenza amaqembu kuhlangana ama-SAP
nama-Barrett noma ngabe u-Ali Mgobe noBheki Mfukamshengo sifuna ukuthola lokho ukuthi uBheki Mfukamshengo uthini lapho usangabuyelani usebenza neqhawe lapha. Futhi angazi-ke okwamanje ngeke ngiphawuleke uma kufika lapho ngoba ikusasa laziwa kodwa nje okwamanje nje hayi ngicabanga ukuthi ngi-right naye ngoba nganaye ngicabanga ukuthi u-right la akhona Manje njengogola engabizana khona uma ngathi uyakushayela ucingo u-Ali Mgobe ethi webhe Mfukamshengo ufuna uzofaka izwi lakho lampana kithi ushayela into esasishaya kudala sikhumbuza abalandele emumva ungayithini le mhlawumbe sesingaphawula mayisiyenzeke ya ngoba kwamanje ayikazi yenzeke mhlawumbe yikho nami ngekho emqondweni wami yabona ngoba akusinto esikuyenzeka mhlawumbe mangingathiwa sekuyenzeka ila sesingaphawula khona ukuthi yenzeka noma yenzeki hayi ngizwa kahle mhlawumbe usangamchitha mhlawumbe ungavuma yebo mhlawumbe ngisangamchitha mhlawumbe ngingavuma angazi kungenzakalani noma sekwenzeka leso sigaba manje kuhamba kanjani lapho umsebenzi wama-SAP usekho namanje uyaqhubeka injani isupport nangathi support usubheka kanjani umsebenzi wama-SAP uyawudlala uyawulalela ulikhonzile iqembu elidala kwenzakalani noma usulalela ube uzophendula ngealbum ay mfowethu kuyenzeka ngiwulalele kuyenzeka ngiwulalele ngisuke ngiwulalela nje uzokuthi ukuthi kusuke kunento ethile mhlawumbe ngifuna ukuyifaka emqondweni wami ngoba anginakile mhlawumbe mawukuthi kukhona impi ekhona yena ukubonakala ngathi kunempi ekhona kodwa mina nginakile ukuthi kunempi ekhona uyawulalela nje lokho ukulalela hayi ukuthi sewufuna ukuzibasishaye kanjani noma ufuna ukuzwa ukuthi ingabe khona incwadi engibhalelwe yona hayi ngisuke ngiwulalela nje ngoba ngiyabalalela bonke abaculi awekho namagama mhlawumbe okawasola bheke kubheka umshingo noma kuma-Barrett akaqhamuka lapha eqembini lama-SAP kuye kube njalo phela akulona into esingayifihla ake bekhona impela abeke bekhona impela kodwa-ke nakhona bekungabi into engiyifaka kangako ekhanda kodwa beke bekhona bengizwa ukuthi ayakhona uphendule nawe noma okunye kwakho bengiphendula nje kancane ukuthi nje kancane nje ngoba phela ngithi sidlala umdlalo oyensizo phela uMaskandi lo umdlalo oyensizo ufana negospel yabo kuyenzeka uthole ukuthi okunyezwa nje uthi lo okay ngoba noma ngathiwa akusiwo kama-SAP kuyenzeka uthi nomunye khona engikuzwa ukuthi awulo hayi kushuthi kahle kahle usempini mhlambe kube ukuthi ngiyabheka ukuthi kambe ngingakhona nokuncane engingakufaka noma ngimiyeke kanjalo ngoba nokuthatha bayithathela nje nengoma ngiyeza uthi lo uthathile ingoma yami lo uthathile ona kodwa bayicebulela cishe ngiyibize nje nami ngocetshulwayo nje ngidala kodwa ke ngivela ngithi kodwa mina ngoba vele ingoma into eningi kimi omunye umjidi ubone mhlambe unenkinga yabona yokukhanda ingoma ya mhlambe egcine sepatanisa esethatha nakwabanye kodwa thina ngoba into ehlala inqwaba nje into ekhandekayo nje isithoka isikhathi asinaki kangako yabo uthe wake wabhala ingoma lapha kuma-SAP futhi awubale nje ama-hit abemabili abamathathu nje oke wawakhipha lapha ey'ngomeni ezaziwa ama-SAP ayaziwa kakhulu uma kukhuluma ngengoma zama-SAP nje ziyaziwa kusuka kudala awubale nje wayibhala lapha ezathandwa abantu ziningi kakhulu ngicela ungayibali isizathu sokuthi ngingayibali iningi lazo ngangingabhaliwe kizo yabona cha kusho ukuthi mangabe mfowethu ingoma ungabhali ulalela mfowethu ukuchazela ingoma uma ungabhaliwe kizo sometimes usuyibala uthi ingoma ebithandwa abantu umuntu uyebuke njengokuthi kushuthi ubani usefuna udumo why manje sekhuluma kanje kanti wayethule ngalesikhathi engabhali ngoba nakhona kwesisikhathi ngangike ngibuza ukuthi why ngingabhaliwe kuthiwa hayi iphutha libe khona ngale kulaba abalokhuza yabona manje yikho nje kwakuyinto futhi engangingayinakile kakhulu ngoba sasiyisebenzela nje noma nginganaki usithola imali asitholanga imali kwakuyifanela kimi ngoba sasenzela nje abantu bejabula hayi futhi kuyazwakala kodwa ke asidlule lapho ngoba nakho uyichaza ngalendlela oyichaza ngayo ukuthi kunokuvaleleka kanjani njani manje masikhuluma ngemicimbi imicimbi emikhulu lesinama festival sike uBheki Mfukamshengo kuyenzeka abe khona kodwa kuleyo mcimbi noma kuyenzeka abe khona kodwa sekunesikhathi isikakhulu njengempucuzeko sike sakhona nje kiyo impela singama-Barrett
Wasazi ukuthi kwabuye kwaphazamisaphi ngoba abantu namanje basakulwela ukuthi bayadinga ama-Barrett emicimbini emikhulu njengompucuzeko nombuso wamaciko nje okuyiyona imicimbi-ke emikhulu njengamanje. Sesiye sizwe yikho ukuthi-ke basifaka kule abakhona ukusifaka kiyo siphinde nathi sizenzela eyethu imicimbi njengama-Barrett ngesizathu sokuthi ubumnandi-ke thina siyakholelwa ekutheni sizenzele ngoba ama-Barrett abuthanda ubumnandi. Siyabambisana nje nesinabo bonke naba izinduna zeqembu bese siyenza into yethu bemnandi sifaka abaculi nje nabakhulu bebekhona kube netiye nje lezi ama-Barrett impela nje umcimbi nje siyawenza ekhaya nala eGoli eyokuthiwa ikhuphula amandla yama-Barrett ke le yeah ngoba qhawe lapha kule mcimbi engicade isina lapha endimeni sibe nekhuphane zakho sibe nembocozeko iyeza njengamanje igcwelisa spring picnic kakhuzane emva kwalapho kuze neminye yini sesigoduka kuvalwa ilukuzane kube uGomaskandi festival ikhona nje sengiyibalile neminye engakayibali uma sikhuluma ngekhuphane zakho kunendlela akwenziwa ngayo eqashini abaculi lapho banabaculi ngeke ngize ngifihle ukuthi kunabaculi ababaqashayo sokwazi bazoqasha labo baculi bese bakhona abaculi besithi singamfaka yini ubani kube igcwelisa spring picnic impucuze angazi senza kanjani impucuze yazi uqashwe kwempucuze ngikhumbuli kuvela ukuthi kuqashwa kanjani angazi ilikuzani angwazi amakhachela abasebenzisayo asikhulume ngegcwelisa spring picnic ukuthi ubheke umfeke kwamshengu umebheka icriteria service sebememezile ozuma lapho bazobhekana ukuze baqashe artist ubheke umfeke kwamshengu angaqasheka yini lapho esikhuluma ukuthi ubheke umfeke kwamshengu uyivi kancane kubalandeli bakhe kodwa bayamfuna futhi asikhulume ngegcwelisa spring picnic lezayo angani ubusibonile ukuthi kusebenza kanjani ukuqashwa kwakhona bengingakaboni ukuthi kusebenza kanjani ukuqashwa kwakhona ngoba isikakhulu thina siyesibone umuntu uma esifonela asitshela ukuthi siyanidinga emcimbini othile okwamanje besingakagcili sibone ukuthi bona baqasha kanjani. Ngicabanga ukuthi kusafuneka nathi nethimba lethu kwelibuke kahle ukuthi kuqashwa kanjani lapho mhlawumbe siyakhona ukungena lapho siyavaleleka noma ngoba mhlawumbe khona into ethile evimbile singakayenzi system isystem yalapho kwigcwalisa spring picnic bathi umculi njengawe njengoba wafika usunama album awu7 ufikile kubala ukuthi album nealbum kumele ibe ne-million ngingathi ama-album akho ewu7 ukhona ingoma ene-million lapho onke ama-album lawo i-album ngayinye ne-million futhi una 7 million futhi umculi osekade afika lapho ukuthi ama-album zakhe ewona yonke akhomba ukuthi mhlawumbe mathatha ama-album akhande kone ama-million wena ungaphambili kunayo eqashekeni unamathuba ngcono beke imfuka mshengo noma ama-Barrett wona kumkanjani lapho mesikhuluma ngalokho ukuthi thengiseni sikhuluma ngo-YouTube la ama-views akuhamba kanjani lapha kuthengiseni online ukuthi ama-million ayashayeka ngoba sekizona indlela ezisebenza njengamanje lezo kusho ukuthi maybe noma singakanaki kakhulu ukuthi mhlambe umsebenzi wethu usuphusheke kanjani online sazozama ukuyibheka uma ukuthi khona la kusele khona siphinde sikhulume futhi namathimba ethu ukuthi iphusha kanjani ukuthi sifike kuleyo nto ngoba vele isikhathi samanje sesishintshile sekusetshenzwa ngezinto za online yabona sekusebenza njalo sike sangayinaka ke thina kakhulukazi ngoba besazi ukuthi umculo wethu udayiswa ngalendlela obudayiswa ngayo kade usakhona ukudayiseka etolo sekushintshile ke manje usudayiseka kakhulu online kusho ukuthi ke kumele nathi sikubheke lokho ukuthi ihamba kanjani kithi ezintweni njengalezo siziphi isikhathi sakho ke manje ngoba sekusebenza kanjalo njengoba nithi bengikaze ninake uma ningasengangeni kwigcwalisa spring picnic angeke ukhale ngafundo ngiyokhala phela mase ngibhekile nganaka ngiyokhala kodwa ke uyazi ukuthi ubuhlungu mangabe usubujwayele kuye uthunikale lo ncetshana nje kuleso sikhathi ukuthi kodwa vele kuyefana yabona ngoba vele kade bayiqala ngoba kuvela yona leyo nto yokuqasha online nje kukhona la okuye kungaqashwa khona online uthole ukuthi basishile bede singazi ukuthi kwenzakaleni yabo ungazi ukuthi uzokhala kubani ungazi ukuthi uzokhala kubani ngoba suke bekuthi abakufakanga kodwa hayi ukuthi abakwazi ukuthi ukhona futhi hayi ukuthi abazi ukuthi abantu bayakudinga ngoba
nathi sinokungena sithethe la enkundleni zokuxhumana uthothi abantu bayalwa ngempela bathi ubani waye ngekho usaleleni ubani ushiyelweni kwesinye isikhathi thothi balwile ingakafiki naleso sikhathi sokuthi bayaqasha lapho ukuthi siyamdinga nobani kodwa uthola ukuthi awubangabikho lapho ungasazi futhi isizathu sakhona ukuthi kusuke kuyini kunama campaign aphushwa abaculi bakaMaskandi khona icampaign angabe kunyakodlula milona ngani lapho abaculi bakaMaskandi behambela kwaphuma impela lapha enkundleni zokuxhumana noma ngasakhumbula ukuthi ngokumculo wamemezela ukuthi siphusha ubumbano koMaskandi le ukuthi behambe bengenelana emakhaya kodliwe amadombolo yakhumbula le ngiyayikhumbula kube khona futhi ne-team ethiwa yebhola kuthiwa nakhona phusha ubumbano uBhemfuka Mshenga sika simbone lapho kuza kanjani uyasixoxela mfowethu ukuthi wena wanqabelana ngoba kuthiwa akukhithe uMaskandi mangikhumbula kahle mfowethu ngicabanga ukuthi kusho ukuthi labo bantu abaphusha leyo nto emadombeni asikazi akaze kusho ukuthi bethanda ukuthi ngizolidla idombolo ngisho kanjalo ngoba akekho umculi kaMaskandi ongazi ngomshengu yabona mawukuthi ngoba akuvelanga nje kwazenzakalela kwahamba emoyeni into abayihlela abafonelana bahlala phansi bayibonisana kusho ukuthi thina singabangabikho abasibonanga isidingo sokuthi sizodla idombolo noma mhlawumbe bacabanga ukuthi kithi awenziwa amadombolo bafuna abaqola ikuvoto mfana kodwa ke akinto singagxila kiyo leyo njengokudla mhlawumbe singagxila kwezinye zezinto ezumsebenzi kodwa lokho kokudla phela khona abanye abantu ababona ngathi ubani mhlawumbe uzodla kakhulu sesikhuluma ngalento ukuthi ukuze usondele ebaculi abanye yabo sesikhuluma ngani vele kuthiwa kwakhiwa ubumbano uBhemfuka Mshenga kwakhona kulezo zinto ke namaqoqonyana amancane asimboni sithi asithole konke lokho kuzokwenzakala kukhethwe abanjani nama ngazi ukuthi ngizothi kwenzakalani ngoba mina angisuye umuntu onodlame mhlambe ukuthi ngathiwa hayi uMshenga akukhulumeki naye noma uMshenga akangeneki noma uMshenga unjani yabona ngumuntu nje mina ohlale yileyo nto umuntu ngeke ngithola ukuthi namhlanje ngile ekhala kusasa ngilena ngiyinto eyodwa ayingakho ke kungenabaculi okuthiwa angizwene nabo mina yabona ngoba ngisuke ngingasiboni isidingo sokuthi kuthiwe angizwene nobani kanjani njani ngiyangixakeke ke nami kusuke kuyini mhlawumbe esuke yenza ukuthi singathintwa mangabe kunezinto enjalo kuye kungiphathe kabi ke futhi sikakhulu njengalokho kokuthi mhlambe kunomuntu odlulile emhlabeni abaculi baya kuleyo ndawo leyo bayofaka isandla yabona bafanelene baxhumene uthola ukuthi thina sithintwa ngomuntu sesibona mhlambe sekwenzekile isikakhulu izinto ezibalekile lezo eziye zingiphathe kabi ukuthi kusuke kwenzeke kanjani ukuthi thina singathintwa kodwa kube kwaziwa ukuthi singatholakala yabona lokho amadombolo nje kubukusho ngiyakubona nje ngoba kusuke kuyodliwa kusuke kungatheni kodwa khona lokho kubalekile ngempela uthola ukuthi mhlambe kuthi umfoka Mbethe angisho ukuthi ngikufisela uhambe umzala phela wena kodwa uthothi kuthiwa khona inkinga obhekene nayo njengoba umuntu ohlala ephakamisa umsebenzi wethu sekukhona ithimba elithile lithi liyakini liyokweseka entweni ethile thina singathintwa thina sigcine singazi mhlambe sibona kwi social media ukuthi basendaweni ethile obani nobani bawoseka ubani yabona kodwa thina sithintwanga nathi uthothi sinalo ugqozi ngoba mangabe kuyinto ebalekile siyesithande sonke ukuba khona kiyo ngoba isuke ikhombisa isupport injalo nje qhakithi nokutshengisa ubumbano okuyona into egcina mhlawumbe kusondeza kuba thandi bama Pirates ngoba inhloso ukuthi uvele kuba thandi bama Pirates ngoba njengamanje umculo lento ukuthi umculo usigcina ngokumunzwa singamazi imicimbi sekusenza imicimbi eMaskandi manje noma uyarelease kodwa manje uthi awufika emicimbini uyivela kancane yebo kusho ukuthi kubantu omningi ngoba kufanele ukuthi ube semicimbini laba bantu sobe behlangene khona khona kuye kungazwakali kahle impela nathi nje yikho kuye kuhlukumeze kakhulu uthi asisabanga bikho lapha ngicabangeleke nambona abantu uthi ezinye izinto uyacabanga ukuthi uyazi laba bantu bayafisa ukuthi ngibanike lento ngoba isizathu sokucula kahle mina kuze ngibe sendimeni kaMaskandi bekukudlulisa umyalezo kubantu kodwa mawukuthi awukwazi ukufinyelela kubantu othi ubadlulisela umyalezo kube nzima kube buhlungu futhi sizwa kahle qhala kithi sisaqhubeka nesinalo uhlelo ama-Pirates kuna lento ukuthi umculo uyaziveza yabo emcimbini
uthini ngaleyo nto okuyiveza emcimbini mhlambe abahle bemicimbi bashaye nayo ibudget yabo mhlawumbe bashaye ibudget ukuthi so bakhokhela kanjani ama-Pirates ayaza nemicimbini azoziveza noma eza ngelokhu njani ngokuthi afakwe kwibudget. Mfowethu ama-Pirates abeyiveza emicimbini eminye ngesikhathi esiphambilini kuukuthi sasafuna nathi ukuliveza lelo gama kodwa ke kunzima ukuthi uthi usumuntu owaziwayo nje kulokho kuthuzwa uhamba uyiveza akuzwakali kahle ngoba mhlawumbe ake ngithi umcimbi useNatal ngizwa kahle uma useNatal umcimbi kumele ube nebudget yokuya eNatal uyabona manje kunzima ke makuzoba nemicimbi mhlawumbe u4 noma 5 kuthiwa wena kufanele uyiveza kodwa ubwazi ukuthi ukhona ngoba mina ngazi ukuthi igama lokuyiveza igama lomuntu osafika endimeni ukuthi usayiveza ngoba noma ngingaqhamuka phi la ngisuke ngiqhamuka khona kuthiwa nangumsheni abantu bayangazi kuthiwa nanka ama-Pirates kuya ngokuthi basebenzisene abantu kodwa nje mangiqhamuka ngoba ngisho ngingedwa mina bathi nanka ama-Pirates noma nangumsheni into abayihlanganisayo leyo kuye kube nzima ke ukuthi ngasuka la ngeNatal kodwa nakhona phela mawukuthi kusuke kuphoqa singakwenza kodwa kusiyinto esingathi sizohlala siyenza yabo singakwenza mawukuthi lo mhleli loyo uyosithintile wathi ngicela nibe khona ukuthi ibudget yangishaya kodwa ngeke nakhona ethi ibudget yamshaya ukuthi akasenawo loyo petrol ukuthi sifike lapho kunzima lokho sikhuluma nabahleli bemicimbi njalo la injalo kunjalo qala kithi ukuthatha kwabekaphi ukuthi uphume emzini omkhulu ngathi wenkosana yakuma SAP angana kodwa ngisho kahle kodwa nje sikwazi kakhulu uma SAP kunjalo kakhulu phela lokho ngeke sikubalekele ukuthi mina abantu kuze begcine bengazi njengomshengu bangaze khona kuma SAP kunjalo nje ngeke kushintshe lokho Ukuthatha kwabekaphi uphuma inxiwa uphume umuzi ezizothaba ama-Pirates manje hayi leli kabheki kwamshini sithi ukuligodla ngoba nalo alichumiswanga kakhulu. Ukuthatha kwabekaphi mesibheka imumva la usuka khona usuyimele manje. Mfowethu kuninganyana engidlule kikho ngisho kanjalo. Ziningi kakhulu ingqinamba engidlule kizo ngaleso sikhathi leso isikakhulu ngesikhathi kusafika leso sigaba sokuthi kuyahlukwana. Kuningi kakhulu okwenzeka kwakuningi kakhulu futhi okwangihlukumeza yabona. Kodwa ngenhlanhla ngoba nganginabantu eduze kwami ababekhombisa ukungisupporta ngakwazi ukuphinda ngibe namandla okuqhubeka ngenza umsebenzi wephambili yabona. Engingakusho nje kumuntu mhlawumbe osangadibana naleyo nkinga yokuthi asuke kulowo muzi akade ekiwo akhande ichokovala lakhe eceleni kufuna akulindele ukuthi usangadibana nokunye okunzima noma mhlawumbe kungeke kufane umzima esisuke sibhekana nabo afane empilweni. Mina ngabhekana nokukhulu kwaukuthi nginama supporter aqavile asondela kakhulu eduze kwami angiqinisa isibindi ngabuya ngazizwa ukuthi hayi ngumshini. Iyaba njani isupport emzini omkhulu la uphuma khona inkathi uqala into yakho nje kubalandeli nezinsizwa obusebenza nazo nezinsizwa obusebenza nayo uAlomfo kaMgoli? Isupport isikakhulu kubalandeli yayikhona impela yaba khona impela ngoba isikhathi ngenza iCD kaBheki Mshengu yokuqala ethi namanga nina ngoba ngithesa ngenza ama-Pirates lathi kumbhekele lawa afika athandwa kakhulu abantu bengingasekho kuphansi kwama-SAP bese kuhlukene vele. Kusho ukuthi i-album yami yokuqala yayithi namanga nina bayithenga nalabo balandeli bama-SAP labo ke laba babekhona laba nje bama-SAP labo yebo labo nje bama-SAP ababekhona kwasokuba ukuthi ke ngaba nenhlanhla ukuthi ngisupportwe namaqembu amaningi kwaba amageza nje aba nesandla esikhulu ukuthi umsebenzi wami nawo uphakame nokuthi unakeke futhi ke isikakhulu kwakuyinhlanhla ke lokho ngoba kwakwabantu vele ababebaningi lapho bamageza kwathi nabekhombisa ukusupport umsebenzi wami kwasheshe kwalula ukuthi usabalale kakhulu ukungena kubantu. Vele abalandeli bamageza abaningi bangapho umsingo womkhaya impela mhlambe kwakuyilokho kakhulu ukuthi babe yana ngalokho ukuthi
iqhawe lethu lisondelene naleli futhi basendaweni eyodwa yabona. Kwawuphakamisa umsebenzi wami waphakama waya phezulu. Njengamanje engingakusho ama-Barrett lisesensimini igeja. Lisensimini igeja sisazoyiphusha izinto eziningi sizenze. Njengamanje kune-DVD ezophuma emixe ingoma kaBheki Mshengu nezama-Barrett. Cishe ingoma mangingaphosisi ziwu-16 eseyishuthiwe nje. Eseyishuthiwe nje ezophuma kubantu, uzotholakala online, ziphinde zitholakale nakithi ngama-USB ngoba umsebenzi usuphusheka kanjalo, asisakhona ukwenza izinto ezama-CD ngoba abantu abaningi abasayisebenzisi. Ayunxenxe lapha kubahleli bemicimbi. Kuyinxele kubahleli bemicimbi nje ukuthi uqasheke nawe yabo utholakala emicimbini. Yebo. Cha mfowethu, engingakucela kibo ukuthi besinike nathi lelo thuba abanokunika abanye ukuthi ama-Barrett etholakale kizo zonke izindawo. Bengagcini mhlambe belalela amasayidi abantu abathile abathi uMshengu ungamfaki ngesizathu esithile. Cha, ake bebonele bona ukuthi leyo nto leyo esuke ishiwo iyiliqiniso yabona. Kube kanye nje besidedele nathi phakathi kwazi inkunzi ngoba nathi siyizona. Isuka bhadele ukuthi iqhawela kunabantu vele abafaka umoya kubahleli bemicimbi. Yini kukhona abantu eninyathela nabamakhona yini lapha endimeni? Mfowethu, emculweni kaMaskandi kuyafana nasemgangeleni. Ngizwa kahle. Kuyenzeka ukuthi ubhula isihlangu sakho usibhekisa le ukhahlela kabi mhlambe kusukuma umquba phansi uthelela indoda efaka ibrand hood ethile bese sekubukeke ngathi usulwile yabona. Nalento ke ukuthi isicelo sami kubahleli bemicimbi, ngicela beyiyeke lento yokuthi belalele umuntu othile naye oculayo ukuthi ubani ungomfaka. Akube sekutheni yena uhlelo lwakhe lumi kanjani, uhlelo lomcimbi. Yebo, ngoba mangabe yena ezolalela ukuthi ubani umfaka ubani msumfaka, gcine kithi kuzwakala kabi lokho. Abanye ke abanenhliziyo mhlambe ethe ukuba phezulu ngoba thina sabantu abahlale bebeke phansi imoya, bagcina sebeya etulo befike besho ukuthi wena sibani wena uzivimbile ngoba uzwa ngobani yabo. Thina ke ngoba asidaliwe ngendlela efanayo, yikho nje mina ngibeka phansi umoya ngibacela ukuthi ngisacela ukuthi bewafaka ama-Barrett emicimbini etholakale, ekwazi ukuphusha lento nawo adume ngayo ye-stage. Kanti ikhona ngempela lento ukuthi abaculi bayakwazi ukuvalelana bahlele emicimbi? Ikhona mfowethu, ikhona. Futhi ke isikakhulu abantu banokusebenzisa ukuthi ake nginje mhlambe uNtuthuko uhlela umcimbi owangakithi uNtuthuko. Maye wangakithi uNtuthuko kuwumuntu engikwazi ukuhlala ngixhumana naye, uyakwazi ukumtshela ukuthi bemtshela ukuthi hayi ungamfaki ucela, ngiyaxolisa nje ukubiza igama lomuntu, ungamfaki ubani yabona. Kusho ukuthi ngalokho yena bese elalela lokho nje akakushilo ukuthi hayi ubani uthe ngingamfaki ubani, sho ukuthi akubalekile ukuthi ebe ingxenye yomcimbi. Kanti wena uhlelo lwakho ngesikhathi uhlela umcimbi ubuhlela ukuthi umcimbi wakho ube njani, ufuna abalandeli ufuna wena uyihlelele wena uqasha abaculi nje. Ngisho ngathiwa abanye awubathanda uzuba kuku uzoflathela ubhekele, kodwa uyazi ukuthi kunabantu ababathandayo bafake emcimbini bebe khona. Hayi, ngizwa kahle qhala lithi ithini iplani kaBheki Mshengu ngama-Barrett eminyakeni emibili emithathu emihlanu ezayo? Singabona kuphi ama-Barrett? Ama-Barrett mfowethu, iphupho lami lisekutheni ebekwelinye izinga, noma ngeke ngisho ukuthi ebengapheka obani endimeni, kodwa nje isifiso sami ukuthi abekwelinye izinga ngoba nginanephupho lokuthi kube nabaculi abaphakanyiswa ama-Barrett. Makuhamba isikhathi ama-Barrett ehlale phansi nje beyikhampani yabona, aphushe nje amakhono ama-Barrett Music Production. Yebo, ahlale phansi nje mfowethu aphakamisa abaculi. Khona abaculi abaziyo ngempela ukuthi endimeni bazokwenzana yabona, uyubezwe nawe ukuthi yazi lo muntu ushoda ngabantu abazomphakamisa ukuthi akwazi ukuthi asabalale umsebenzi wakhe uziwe izwe lonke. Uthola ukuthi khona abantu nje abayiculela nje into yabo ngazi ukuthi baculani, kodwa kuthiwe sebedumile bayatrenda
ya ngoba mhlawumbe benaleyo nhlanhla ukuthi baphethwe amadoda athile aphethe something emakhukhwini akwazi ukuthi baphakamise kube ngathi sekukhula abakwenzile. Mina nje iphupho lami lelo ukuthi umuntu ngoba ngiyakhona ukuzwa umuntu uthi uyabona lo unekhono uyabona ngempela ikhono lakhe kodwa aqashile lifihlekile ukube ngisuke nginayo ke indlela ukuthi kube yimi ngimphakamisayo ngabe njengamaBarrett ngiyamphakamisa lo muntu abekwelinye izinto. Ngiyafisa ukuthi amaBarrett emva kweminyaka ethile ebese ekwazi ukwenza leyo nto engiyisho. Ngisho ngathiwa mina njengobheki Mshengu noma amaBarrett angisa release kodwa umsebenzi wabaculi esuke besafuna ukuphakanyiswa nguphakamisa ukwazi ukuthi uphakamise. Ya mfowethu. Uqashaka kanjani qala msayishe lo ndawo? Yebo mfowethu. Usho ukuthi umuntu maye ngifuna emcimbini uyakhona ukungifonela. Njengobheki Mshengu. Axoxe nami uqobo. Mawukuthi ngiyezwa futhi ukukhuluma kwethu ukuthanda ukusinda ngiyakwazi ukumdlulisela kubhuti lo bengikhuluma ngayo uDube. Baxoxa naye ngoba kuyenzeka uthole ukuthi abantu abahlela umcimbi mabekhuluma nawe njengomculi ugcina umuntu esefuna ukuthi uvume yonke wena into akayishoyo. Ungasayivumanga futhi yonke into akayishoyo wena usubukeka njengomuntu ochomayo uyabona. Kanti kungcono ezokwazi ukuxoxa nenye indoda ukuthi hayi phela ndoda kuyasetshenzwa la. Ngiphinde futhi ngibonge kakhulu nje kubafowethu esisebenza nabo kakhulu la kumaBarrett abangabaholi bamaBarrett ngokuhlukahlukana kweindawo basayibambe kahle. Ngiyacela nje ukuthi beyikhuphule lento ihlale yaphezulu ngoba nathi asilutho ngaphandle kwabo ngoba kukhona okunye thina abanye abantu esingakwazi ukuxhumana nabo kodwa bona bayakwazi ukuxhumana nabo. Kusho ukuthi ingakho umsebenzi wamaBarrett uhlala ukhulu unyaka nonyaka. Ngiphinde ngibonge futhi kuyinsizwa esisebenza nazo estage. Awuzweke stage ziyakhala impela. Abafana nje ziyakhala impela ziyakhala futhi ke abanye sebekhulakhulile phela ngoba kuze kusuka lapho kuhlukana khona amaqembu babe khona namanje basekhona. Kusho ukuthi sebemkantsha ubomvu nje kule. Mhlazana wakhidla yakho nawo bafana baphuma balandela bakhona basasekhona lapho. Abaphuma ngale bakhona. Hawu bakhona impela okwathi nje makufika isikhathi sokuthi kuyahlukana nabo bakhetha ngoba babekhethiswa kwakuthiwa bakhetha. Okwathi wena uya ngapha noma uya ngapha umfana siya. Khetha wena uya ngapha ngoba manje iyahlukana. Kusho enye indoda angikaze ngikhethise umuntu mina. Kodwa futhi isizathu esenza ukuthi ngingakhethisi umuntu kwakuwukuthi ngoba yimi umuntu okhanda abantu labantu abebabona istage bebesuke bekhandwe yimi. Kwakulula ke kimi ngoba nabo ngabatshela labo mabekhethisa ukuthi madoda njengoba nikhethisa lo nikhethisayo ingoba kanazi nakhandwa kanjani. Mina ngoba ngiyazi ukuthi nikhandwa kanjani nikhandwe yimi. Ngisho ngahamba nonke ngisazokhanda abanye futhi. Ngoba lento ikimi segazini. Hayi sizwa kahle futhi cha kube mnandi ukuthi sihlale nawe futhi kwiBantu TV1. Nginesho ukuthi maningi amanye amaqhawe umbukeli awasazoqhamuka isiphathele yona siphethe umxhaka nje singesive sidala ukuthi ubani wena hlala nathi nje ulindele ukuthi ngabe yini esikuphathele yona ngokuzayo siphathele bani kodwa ngingakutshela kona nje ukuthi siphethe amaqhawe lapha ngempela anegama laphana athandwa kakhulu nawe mbukeli uzwathanda usekhaya ngisho iqhawe lakho usazobona la kodwa nje wena hlala kanye nathi la kwiBantu TV1 unqanqwe iqhawe lakho futhi nodwa ufisa ukulibona lana ulitshela ukuthi indoda awuthinte labantu inamba ke into ehlala ikhona lana kuma amavideo ethu. Mfowethu ungakavali kakhulu. Ngithanda ukubonga lo mfana lo mncane lo. Khona lo mfana omncane lo. Wasemantungweni ukuthunta uThuku. Engicabanga ukuthi njengoba namhlanje ngihleli nawe kube umsebenzi wakhe. Engingakubonga nje ukuthi umfowethu lokho akakukhombisa eqenjini aqhubeke futhi akwenze. Ngoba ukukhombisa ukuba indoda ekuphakamele kakhulu ukuthi umsebenzi wayo ube sezingeni ngoba njengoba kade ngichazile ukuthi kumaBarrett asinawo umuntu omlandeli sinamaBarrett unomba uneqhaza elikhulu kabi uneqhaza lapha iqembu labantu naye lokho ukuthi size sifike kule TV enkulu namhlanje yaseKhakoma yakwambeje uyintuthuko awusibonga kakhulu kumfoka Mtunga futhi ngelanga nayo uyovela niyombona la ngelina bazombona uyaphapha kodwa yaqina yena
kodwa bazomjwayela ngizomjwayela iqwele. Yeah. Hayi injalo nje. Nawe-ke ungayenza njengontuthuko iqhawe lakho uma ukuthi akwazi ukuthintisana nalo nomdlalo nobuhle utshele ukuthi hayi awuhambe uye lapho kuyovela kubantu TV1 cha thina sikhethe ibala lamuntu. Siyaxoxa nje ukuthi sosebenza kanjani kuba yilokho kuphela kodwa kusebenza wona sisuke sizosebenza. Hayi bezingake besiphethe namhlanje Mbukele. Wona mfowethu. Siyabonga kakhulu kodwa ke ngibonge nakuma lapha intombi yaseMambatheni. Awuzwe. Intombi yalapha kwaMbethe. Ngiyabonga kakhulu ngoba namhlanje ngumuntu ophambi kwabantu onakwa abantu noma othukwa abantu nothandwa abantu ingenxa yakhe yabona ingenxa ukuthi kwakukhona yena nobaba kuKhekhedlwa ezinjinga izeni ukuthi iqhawe lami akusekho lemhlabeni la ngishiya nje ngisemncane ngiye ngifisa nakhona ukuthi kube lisekhona ngoba baba bekuyisithomana ngabe uyabatshela ukuthi niyalibonela lami iqhawe ukuthi ngizele yabo kodwa nje ngiyabonga kakhulu isupport nje yabafowethu nabo esinawo ubaba ke ube nesithembu sibaningi abafowethu bayakhombisa ukuba seduze kwami kakhulu ezintweni engidlula kizo ingakho okuningi kuye ukuthi nokungihlukumeza kumaskandi uthi nabo kuyabahlukumeza ya ngoba kuyenzeka endimeni kaMaskandi uthola ukuthi umuntu ugcine ekhuluma nento ezithatha iyohlanganisa nomndeni ongangene lapho ugcine sekuhlukumezeka abantu abaningi nalapho nje ngakusho ukuthi oMaskandi abayiyeke leyo nto. Uma ngabe kubuthi awuzwene nami yakube ukuthi awuzwene nami usufuna ukuthi uzuyothinta umndeni wami ongangene kuleyo nto leyo ngoba ekugcineni lento iyogcinisa kabi ngoba iyogcinisa sekwenzeka into okungafanele ukuthi ngabe iyenzeke endimeni kanti umculo lo siyadlala nje sidlala izinto yabona sidlala izinto njengozwa nje nathi siqhomela senza yonke into sithi abantu abagcume bebhekele abanye sibapha amagama nabo besipha amagama asinandaba siyadlala kanti nina seni serious siyadlala kodwa ningasidlali sikaphela madoda ngoba phela kubuye kuvuke nathi sibuye emakhaya saqhathwa seyelusa sayenza yonke into umfana mangabe sekufaka umuntu la ehlweni gcina mhlawumbe usuzwa kusiphuzela inwele yabo uzogcina kushwaqela ngiyabonga nje kakhulu ithuba osinike lona nathi wahlala nathi namhlanje singama-Pirates nathi sibonge kakhulu kuma-Pirates kumphathi uMbhengu kaMshengu hayi iyophinde ihlangane kumanye amavidiyo alandelayo futhi uMbhengu kaMshengu sangaphinde umlindele la akusayinwanga contract phela ukuthi one video done no usazoqhubeka nje abuye mengabe umsebenzi usaqhubeka sibonge kakhulu Mbukele. Siyabonga mfowethu. Hayi sivalile 2 hours